Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando nesithembu, izingane zesithembu, indaba kaMzala iyaqhubeka. Uyezwa-ke le video inendawo ezahlukahlukene. Ngi-addressa-ke indaba ye-video le yamaNgwabe noMacele nalaba bathi siphi isithombe sikaMacele kumembeso kaMangwabe. Mawuyilalelile i-video because ngibe ngikhuluma izinto ngidlala ngenza umdlalo kakhulu. Ngithe uthando nesithembu season 8 predictions because sizwile ukuthi kunomembeso oshodayo kaMangwabe. Bakhulumile ngawo, basikhombisa indlu eyakhelwe umalume, le ndlu okuzongena kuyo umembeso noma okuzofikela kubo abakaMseliku. Le ndlu isemzumbe. Ngokuthi isemzumbe, ngathi just for idrama, ibhizinisi labo, abameme uMacele efike noma u2 minutes, sizoyibona into ezokwenza ku-social media. Kungenzeka-ke kungenzeki, bengikwenza kube yihlaya. Ngobani? Season 6 subonile ukuthi uphele ngedrama enjani, amakhosikazi amabili angayanga kumembeso. Zange ngithi nginesithombe esikhombisa uMacele evela kumembeso kaMangwabe. Nendaba yomembeso siyapredicta ukuthi kungenzeka ufike manje because sewukhulunywe isikhathi eside. Even before kuzoba khona okaMakhumalo, uMsele kuhlanganile noMangwabe wathi akafuni kube sengathi uyasala kwakhe kwenzakalani. Kwamasibona ukuthi nazi izinto lezi zangempela ezimise umembeso kaMangwabe. Sekufika-ke i-comment section eveza ukuthi uMacele uzotreat-a uMangwabe different, owenza kanjalo. uMangwabe akayena unkosikazi onegama lomunye unkosikazi emlonyeni wakhe ey'ndabeni ey'ningi. Akanayo futhi updates ngoMsele kungomunye unkosikazi. Makukhulunywa naye uyalalela, ngalesikhathi sokukhulunywa naye maye-eda into uya-eda. Ayikho into ebambekayo engathi-ke isimxabanisa nomunye unkosikazi ngaphandle kwendaba kaNumber 5 ayimisile uMacele ebe eyivuma. Bake bazama ukwakha ibhifu phakathi kaMacele noMangwabe yangalenda. Kodwa-ke sike sakubona ukuthi maphuma amazwi kuMacele ethi kanti yini eyenza ukuthi uMangwabe azizwe ukuthi uphethe mayikhuluma noMseliku. Yile ndaba yaNumber 5 because uNumber 5 akekho, uMangwabe yena uNumber 4 ogcinile. If kufika uNumber 5 shuthi uNumber 5 uzo-replace-a yena. Siqhubeke ukuhlangana kaMacele noMangwabe. Ukuhlangana kwamakhosikazi amabili ehleli ngokuthi ngilindele ukuthi ubani uzothula inhliziyo yakhe nobani athula inhliziyo yakhe ngimlalele ngoba into enkulu ukulalela. Uma kunama-issues, kunama-challenges akhona nento ebambekayo ukuthi iyinkinga, inomsuka, into enkulu ukulalela qala ukuthi ubani uthini ukuze-ke nifike kwi-solution. Wafika walalela omunye ekhuluma, wasuhamba phambili ekhuluma ngenhliziyo yakhe, asivele sikhansele esishiye. Ngoba manje ayenzeki kanjalo. Noma yisiphi isikhathi la kuhlangana abantu abawu2 bezokhuluma, kune-issue or kunenkinga ekhona, into ebalulekile ukulalela. Maningakwazi ukulalelana, akuzukwenzeka-ke ushintsho. Mawuzoba mkhulu futhi kule situation azukwenzeka ushintsho. Mawuzoba yi-victim kule situation aluzukuba khona ushintsho. Ushintsho luzoba khona uma uside A ebeka indaba alalele uside B, uside B abeka indaba alalele. Noma besukuma lapha etafuleni beba nokuthi sigcine singabonanga ngeselinye kodwa umzwile omunye uthini. Akufani-ke ukuba ne-meeting before i-meeting yangempela la usuwazi ukuthi ufuna ukukhuluma ngani, ulindeleni, emva kwalokho sowuphoxekile kunjani yabo. Yingakho-ke iflowa i-meeting yaMacele noMangwabe ngoba balalelene. Ne-subject into ebahlanganisile mabebeka ukuthi kwenziwa ama-empty promises.
okwenza kube nale reaction. Uya-understanda, ulalele. Kunezethembiso ezingagciniwe. Uyavuma lolalele because base bekhuluma ngomuntu oyedwa manje. Niyakhumbula ku-season 1 uMseleko la echaze khona amakhosikazi wathi uma ngabe unamagqubu, kodwa-ke amagqubu akhe ayamsiza uMseleko ngoba unokumkhumbuza izinto angakazenzi nezinto akufanele ukuthi azilungise. Okusho ukuthi valid-ke lento yaMacele ukuthi kunama-promises enziwe kodwa awagciniwe, empty promises. Sebeyavumelana-ke laba abathathu noma bengekho ndawonye. uMseleko beka ukuthi unonkosikazi onamagqubu, la magqubu lawa asiza yena because ukhunjuzwa u-1, 2, 3, 4, 5 angawenzini. Unkosikazi olalela omunye unkosikazi bekhuluma ngohusband wabo oyedwa ethi lo husband wethu wenza izinto ezinje, unezethembiso angazigcina, athi yebo nami ngiyamazi. Ayikho into ezobaxabanisa uma benakho ukuthi bakhuluma ngomuntu oyedwa. Akufani-ke manje uma sekuzofika la ukuthi kukhulunywa ngohusband lo, kuthiwe lo husband uyayithanda i-beef, athi lo uthanda isibindi. Yabo sekuhlukene kangakanani? Athi lo uhusband uSirophethole wathi uye eThekwini, athi lo munye uthe uye eGoli. Manje kube kuwumuntu oyedwa? Hayi guyzini, asiyivale le ndaba engafuni ukuthi ibe yindi, ibambe ngendlela ibamba ngayo ukuthi yenziwa kwenzeka kanjani. Kulula-ke kodwa ukukhuluma nokuhlala phansi ngenhloso yokuzwana, ngenhloso yoku-understandana, niphumani kahle kuleyo nkulumo. Nalona futhi osezobiza i-meeting esenenhliziyo yokuthi ngizomlalela, ayingabi ngawe kuphela, angabe kube uwe kuphela. Kubalulekile izinto zakho, kwakho yini mina ngenzeni 1, 2 no-3, and mawubeka lento unendlela e-strategic ukuze lo olalele omunye ambuke ngale ndlela omphainta ngayo. Ayenzeki-ke kanjalo. Bye. Singene kumzala. Guys, indaba yamzala nginitshela. Cha ngeke ngizofika ku-part 10. Yabo kuno-Lebo M sengiyamusho baba. Niyamazi ngithi ngama-divorce akhe kodwa yena unemali. Kunalo wepolitiki lo kuthiwa yena uyindlondlo yama-slay queen noma ufuna amanye amakhosikazi abantu. Ngiyambona. Ningambizi-ke loyo. Kube nalo ade ku-Netflix uTinda Swindler. Kule 3 umzala unumber 4. Umehluko-ke akanawo umsebenzi opermanent, akanalo ibhizinisi esilikhombayo, kodwa la efuna ukungena khona uyangena. Akabashadayo uhlobo olulodwa ukuthi banemali, banendawo e-right, ufuna izinto ezi-expensive yena. Ukuthi uthini asazi, ukuthi uthini futhi ngomndeni wakhe asazi. Kutholakala nje November, December sesigcuphe ukuthi kuzoba khona umshado. Adivorce guys. Mase divorceile phela kufanele abuye kumndeni asho ukuthi hayi-ke akuhamba, bakhona phela abantu abadala emndenini akuhambanga kahle, yabo nje leyo update noma kungenasidingo because impilo yakhe. Manje lento questionable. Kuhlangana imicimbi emikhulu lehlanganisa imindeni nayibona, imishado nemingcwabo kanjalo. Uphi unkosikazi? Akafiki nonkosikazi. Uphi lo azomshada? Akafiki naye. Nezwa ngoDisemba sekuyashadwa. Hayibo guys omzala. Yabo sekuthiwa umfundisi ila ngabona khona ukuthi into yakhe inobugebengu phakathi ngeke. Ngoba asazi ukuthi ufike kanjani ukubeni umfundisi, kodwa khona guys, ukhona umfundisi ongavele efike seba umfundisi kungakaze kuvele mhlambe oyedwa wasemndenini wakhe kulo le. Nkulunkulu awema. Yabo manje ngoba KZN ade kunomshado seqophelele phezulu, ungathola ukuthi ubekhona eswenke econsa. Awuhlangane-ke nomzala, mbuza ukuthi mzala ubambe iphi itoho? Hayi. Njalo uhlalaphi? Awazi.
impilo ayiphilayo ozombona emcimbini cha uzosho ukuthi hhayi unemali likhona ibhizinisi kodwa-ke woza kithi kumndeni wakhe usibuze ukuthi ibhizinisi lakhe liphi. Ma kuyahlangana kwizinto ezinomndeni ezifaka umndeni ubehave ngathi uyi-breadwinner, lapho kuzokwenzeka ukuthi ufike ngaphethe lutho. Osisi akabashadayo afika nabo emshadweni ngoba uyadivosa akashade. Nkosi yami yeyi hawe ma lapho ekhona ngimfisela ushintsho ngoba uzotrenda maduze. Ngiyabona phela u-social media makukhulunywa ngobhuti okhulunywa khona wake watrenda kuthithwa. Hey guys, ngangibamba umoya. Kukhona usisi othe ngihlangane nobhuti ku-DM, emva kalokho ngasondela eduze kwakhe. Usese ngisondela eduze kwakhe waqala waba namabhizinisi, waqala waba ney'nkinga zamabhizinisi ney'nkinga zey'mali. Ngalobu ngimsiza. Ngokuhamba kwesikhathi ngabona ukuthi ngiyaphela ngoba ngalungisa imoto. Esebayo lo sisi izinto azenzile engazi ukuthi kanjani. Nginixoxelelani-ke ngomzala-ke guys. Kunegogo oyinyanga uGlem Dlozi. uGlem Dlozi uthi abantu besifazane abafike kuye bezocela usizo unothisa iphethini eyodwa emshadweni yabo ukuthi bayalotsholwa, emva kokulotsholwa akusaqondakali ukuthi kwenzakalani. Kanti sekuno-50-50 ongena khona lama benefits obhuti olobolile. Nami-ke ngiphuma naleyo nto ngomzala ukuthi akaze fike ethi yena sengiyolobola yabo, mhlampe ethi ucela ukugcwalisela ngenkomo eyodwa into enjalo. Yonke into yakhe iqhamuka isiphelele. Uma futhi sekuhlukana akukho nala wathi khona akulandwe imali yakhe yelobolo or akulandwe futhi iy'nkomo zakhe-ke. Abakhongi futhi bakhe ukhetha la mabandla ahamba nawo yabo, akawufaki umndeni ngoba ubalekela ukuthi kuzovela ukuthi khona into engekho right. Nganitshela ukuthi kulo munye kwathumela khona abakhongi bafica kukhona lo sisi owayesancelisa ingane. Bavela abakhongi bathi hhayi bebengatshelwanga ukuthi kume kanjena, abathanda ukuthi beqhubeke kungakhulunyelwa phezu kweqiniso. Angithi uma kuzoxoxwa ingxoxo zamalobolo imindeni yabekelana ukuthi kuhamba kanjani, bekhipha into enjani. Manje abakhongi mase bethi bacela uzobona osingaye nangu sesey'khiphela ibele ey'nciphisela ingane, bayamfonela umzala bathi kanti kwenzakalani. Awusho ukuthi sizolobola uma wengane, ubungasho ngani ukuthi sizolobola uma wengane ngoba ukulobola uma wengane kunendlela yakhona ukuze phela kungabe sengathi bayagebenga kulo mndeni abafike kuwo. Athi cha, hhayi yona ingane yakhe. Ha, bejika abakhongi babona ukuthi shuthi ukhona umshikashika wenzayo wrong. Sayazi-ke naye kwasekunumber 4 lo. Usefike number 6 manje. Uya number 7. Akakaze abe nestress sokuthi udivosile, akakaze akhalaze. Makuhlangana emndenini akaze afike lo nkosikazi phela ukuthi ngempela ubeshade ngeqiniso. Uyifikela nje ewumzala obhabli eyiswenkele. Wabona ukuthi hayi nabo omalume ongathi laba banama-position athile bangama-manager kubhubha usephakathi kwabo. Makuwumcimbi ohlanganisa abafundisi kusetendeni uhle isitulo sakhe uyosifaka phakathi kwalabo bafundisi abaphezulu. Yabo labo kuthiwa ipleti lokhu kudla ulapho. Kuhleze kuzoshiwa njalo kuthiwa nange sehleli laphaya ngithi mina hayibo kanti uyaqala yini abamnyeke ahlala. Ukuthi ukhuluma athini guys angazi. Yabo nje ngoba di-trend ipolitiki ubelapho. Kwaye kwathi nje kuzofika ngimkhombisa ubutsotsi bakhe ukuthi lobu butsotsi ubufundele. Into ebuhlungu asazi-ke labo sisi mase bephumile empilweni yakhe ukuthi ngempela bakhishwe yini, bakhulume or bem-expose ngoba cha abakam-expose ku-social media. Futhi ngathi uzogcina sekuyimi o-expose yena ngoba phela yimi ukukhuluma ngaye manje. Noma bayasaba ukuthi badlale umfundisi ongasewumfundisi ngoba nendaba yakhe yokufundisa
Hayi bo, le ndaba yakhe yobufundisi asazi ukuthi iphelele noma isekhona yini, kodwa nje sizwile ngalo nyaka esewumfundisi ukuthi uwumfundisi, lapho uhamba nalaba bafundisi abadumile, ulandela laba abamasudu. Mina ngithi uyaphi ekumeni umfundisi? Osisi bethu, oma, hhayi mase kuthiwa men of God, bavele bebone nje ukuthi konke kulungile. Uthi eseMozambique ebebuka iDubai ngoba uyabafunda labantu. Uhlobo oluthile alushadayo. Yabo lo zayo naye sizothola ukuthi usebenza kuphi, uneposition ethini, or unamabhizinisi akhe uyayisebenza, usiso right, onendlu, usefuna nje ukuyobhidliza ezenza sengathi ufuna umshado. Hawe ma. Noma iyona nto le abakhona ngayo sisi ukuthi ufike abe umuntu oseredi ukushada, ongasafuni ey'kudlala, kusheshe nje impela. Yazi umzala, hayi umzala, yo, hhayi indaba yakhe. Ade ngibuka nangu-ke uLebo M, ngithi uLebo M yena noma iy'tori zakhe singeke sizazi, kodwa imali unayo. Uyazenza lezi zinto, uyokhokhayo, egcine nomshado kwenziwe. Lo owasekhaya asimazi ukuthi usebenzaphi, akahlali futhi emsebenzini owodwa, akakuthandi futhi ukusebenza, uyayithanda imali. Njengoba ethanda imali, yini ndaba engakaze ethi ucela kuyolandwa iy'nkomo zakhe mayikhisho yena. Ngibuke lapho ukuthi bayamnika imali ukuthi akenze konke kuhlangane. Emva kwalokho usephuma no-50-50. Nginiphindele ugogo Sangomanyanga ku-social media, uGlam Dlozi. Angikhumbuli ukuthi ividiyo uyenzeni, kodwa nizoyibona ukuthi manje sekunomshado osuwenziwa sabhizinisi. Ngapha-ke abanye bathi umzala uthwele lo abamshoyo, lo engikhuluma ngayo. Mina ngithe uphuma no-50-50 ngoba uyashwenka. Namanje uyabona nje ukuthi kube khona iy'khathi ey'bheke phansi usho ukuthi hhayi imali ayikho, ngeke yena umbone njalo. Kwaye kwathi futhi yabo uyawafuna amathuba lawa. Maye kwakhulunywa ngamathenda, usekuleyo nkulumo yamathenda. Kwakhulunywa ngepolitiki, uyabo we guys, kwake kwaba khona isikhathi kuzofika umuntu omkhulu ngasekhaya. Ngithi niyazi ukuthi umuntu omkhulu uba e-KZN, lo obezovula lo okule phathi entsha, umuntu omkhulu. Wayesefuna ukuyisondeza eduze wakho, ukutatazelwa wayekutatazela ukuthi uzobe khona kuleyo meeting. Olunye nje udaba olwaluphathelene nento-ke yenzeka ngasekhaya, nomuntu omkhulu-ke ethinteka lapho. So sekuzanyiwe ukuthi-ke akufike yena ukuze lento izolungiseka. Umzala wayesebona ithuba, wakhuzwa-ke kwathiwa ezepolitiki-ke manje iphuma kuzona ngoba kuze ukuhambela kahle uzosuke ube sesayidini e-wrong. Wakhishwa yilokho. Ngaphandle kwalokho ngabe mhlawumbe ulandele emva komuntu omkhulu. Hawe ma, yeyi, umuntu we-guys umbone ukuthi wondlekile, ukahle, u-right, kodwa yini le mpilo ayiphilayo? Ulandela i-soft life la engakhona. Ekugcineni-ke asazi ukuthi osisi-ke njengoba badivosile kwenzakaleni. Nakhona uyalenzani iqiniso-ke abanika idivosi ecacile. Indaba yamzala, yo. Mawumbona ulandele yonke lento engisho manje, uzothi-ke wena fix unamanga. Ngoba ngempela yambona uma esemile ekubeni umfundisi, labafundisi laba nje abasebancane abaswenkayo ulapho. Uma futhi esephumile ekubeni umfundisi, esephethe lezi iy'khwama ey'phatha osomabhizinisi, ulapho. Wabona futhi igroup ukuthi awomalume abathile-ke labo, omalume labo abaphila kahle, usephakathi kwabo, uyayiphosa. Ufise ukuthi nje ungaba nendlebe uzwe ukuthi uthini. Hawe ma, ngifisa ukuzwa ukuthi uthini ngomndeni wakhe, lento engifisa ukuyazi ngoba phela manje
ubhuti onjani ovele nje elobole, eqeda ukulobola sekuyashada eduzane, akaze kukhombisa umndeni wakhe. Uthini guys? Uthini ngathi? Mhlawumbe uthi siyathakatha. Wema, yey, angihleki ngoba kuhlekile. Mhlawumbe uthi siyathakatha. Hey, ngiyanitshela ngeke. Ungaze kufikelwe ngasemshadweni ungaze uhlangane nomndeni, siyathakatha shame. Siyathakatha ekhaya. Hawe. Futhi esevele ngesithombe sokuba umfundisi awusaquestion lutho. Angazi noma usawiye nani manje, kodwa khona unyaka lo muntu ukhona unyaka uvelile ngawo ukuthi usewumfundisi. Mina iphathi engifuna ukuyazi ngoba le yakhe ibhizinisi ngibona le ndlela. Iphathi engifuna ukuyazi ukuthi umndeni wakhe unjani la efika khona. Ngoba abakhongi hayi abavele emndenini. Abakhongi ubathola phambili la efike khona kuphelele indaba yakhe. Nakhona la phambili indaba bengayibuza i-background yakhe. Hayibo bakwethu. Nalapho ekubeni umfundisi asekho nje ongavele womndeni sebeyabekwa kanti kwenziwa kanjani guys? Ha. Hey, ngahamba komshado wakhe lo kankosikazi wesibili. Niwona engangikhona nakhona laphayana umshado kwakuphelele nje konke ubone ukuthi usemshadweni ngempela, nangi amuhle. Hawu, asaye simbone thina umzali efikile etatazela ukuthi hayibo ngiyashada, kwenziwani, hawu fakani ukuthi, yenzani ukuthi ningilekelele, cha. Mayeyifikele nje futhi akekho noze ethola ithuba lokumbuza ukuthi hawu washonaphi unkosikazi ubani, ngoba nje uvele ekhulume nilalele yena siyibonele ukuthi hayi nalaba kabakhohlisa ngesibasola. Ngoba ukhuluma izinto ezihlangene ungaze uthi wenza i-research. Siyafika siyakhuluma. Thina ngesumndeni wakhe siyamazi. Usisi-ke ongaphandle utholele nomfundisi wakhe lephi ibandla. Nomfundisi ohamba nomfundisi ubani. Yo, ave shuma mzala. Mawumthole esekhaya kunento ungazi ufikile. Umakhelwane nje ongamazi oqala ukumbona ufikile kulowo mcimbi uyothi uyowenze lowo mcimbi uyi-breadwinner unjalo ke. Wabona itafula ukuthi hawu lapha kuhlele obani, labo baba lawo niyababona, lo kuthiwa umalume lo imanager yakuphi, usekulelo tafula ukhuluma nabo. Hawu, kwathiwa nangu umalume lo waseGoli ngaze usebenzana lo wenza amabhizinisi athi nangu usesemva kwakhe. Bakithi. Cha bengibala la indaba yalo ubaba indlondlo ye-divorce. Yena ngiyabona ukuthi hayi ngeke khona ishow yakhe engangayibuka ngiyiqedanga ngikhuluma ukuthi ayi unjani. Nalabo sisi ake yashada nabo ngabona ukuthi hayi yena unemali vele. Owayesondela eduze kwakhe wayebona ukuthi hayi ngizophila impilo kanje nalo baba kwasukuba ukuthi mhlambe zikhona ke izinto eseyixaka-ke sibehleli. Lona futhi owepolitiki naye wama-Slay Queen imali, uspend imali. Lona-ke omunye lo wakule show yakhe Netflix naye kwayisigebengu-ke yena. Umzala kabe unumber 4. Umfundisi, osomabhizinisi, ongabe uyifama, ongabe uyintontoni. Maduze usiyashada. Shuthi ungena ngokuthi nje mina angifune ukudlala, angifune kulobe ngishona le ngicela ukukushada manje. Hawu. Imali-ke yokulobola besiphuma. Shuthi kusenenkinga nama-accounts ami ku-freeze-ile kuzoba kanjani? Nginenkinga namabhizinisi ngisayithola la emabhizinisi akuhambi kahle ngilimale ngesikhathi se-COVID. Unganginika-ke lo 50K or 60 or 70.
vele ukulobola kini kufanele kube imali ehlakaniphile. Ayithathe-ke leyo mali ngoba phela usuthola u-husband o-right. Hhayi, keziwa-ke manje emshadweni lapho phela uyambona uyakulandela. Akaziwa-ke emshadweni, hhayi ngibona ukuthi kuphela unyaka sishadile ngoba November, December umshado uzoba khona. Awuphele-ke unyaka sishadile senze konke okusemandleni sithanda sami kuyashadwa. Hawu, dlula unyaka owodwa, 6 months. Hawu, akasekho unkosikazi loyo. Hayibo, yini le? Naqe ngasi lento enobudimoni. Hhayi, yabo uma sisakhulunywa phela bayamhleba abanye omzala. Nangomunye emhleba ku-YouTube. Ngakithi umzala. Hawu, ngase ngashintsha Nkosi yami. Ngaqala ngasi lento yakhe enobudimoni. Mhlambe uyofaka ukuthi yabo ayibhekisise ukuthi kwenzakalani. Ha! Ngambona. Ngathi mase ngimbona ngathi waseba imali kanje, imali ivelapho, kanti usebenzaphi? Hayibo guys. Akasho ukuthi eThekwini ngifike ngathola abafethu. Bangifaka la. Ngabamba-ke hhayi abafethu eThekwini likhona into eselitholile. Naye ithenda ngoba ubuye ekhulume ngamathenda khona la exove nje iy'nkulumo zakhe uyabo kube sengathi nje ziningi izinto ay'bambile. Ngase mina hawu, imali sathi sisizwa December yashada. Akekho kodwa unkosikazi avela naye emcimbini yasekhaya shuthi siyathakatha serious. Ubavimba ngalokho ngoba phela futhi ngoba bengafika emndenini ila bangaxake ukuthi hayibo kanti kume kanjani, wathini ngomndeni wakhe, wathi akanawo or umndeni wakhe uyathakatha nonkosikazi seyibonile ukuthi hawu laba bakithi bengathatha into ebhekephi, yabo. Shuthi bafihla lapho ukuthi abangabona ngoba mabebona bazosuke benze yakhe imethi mabefika kumndeni. Sebekhuluma nabantu abadala kanti yena ngale usiphenta njengabathakathi ukuze yeyi mzala ngeke uwutsotsi we-guys, uwutsotsi futhi uyifundele lento yakhe u-strategic ngayo. Ubufundisi lobu uzenzela yena ukuthi-ke i-profile yakhe ibe yinhle. Nala ku-social media ngibona ukuthi uyacinga nakhona efunda ukuthi lo sisi usebenzaphi, uhlalaphi, indlu yakhe yini, imoto yakhe, lo msebenzi yabo eqhathanise. Ngeke. Onke ama-ex akhe anento ecommon, imali, nendawo yokuhlala, indlu, ney'moto. Yena-ke ngokuthi uvele uphuma kwenye sort life mayefika komunye umthola vele uyayiswenkela, umthola vele unamakha wokuthi nginemali kanti imali yomunye usisi ungena hayibo, egazi niqaphele. Ngisazongitshela ngomzala iy'ndaba zakhe noma ngithi ngizogaxela, ngizowublokha wonke umndeni ongcono, ngizowublokha. Ngilobo ngicabanga usuku nosuku ngithi hayibo uzotrenda lo yosothi siyavula ku-TikTok nangu. Uyakwazi ukuhlala emshadweni uhlala uy'buza ukuthi ukhiphe malini lana, yini engakaze xoxe ebe honest ukuze kwaziwe ukuthi-ke kwenziwa ini, kucontribute-wa ini umndeni. Niyafika nje yonke into isi-right.